Ithini budget yethu namhlanje? Ithini? Budget yethu namhlanje ithini? Konini? Budget yethu namhlanje ithini? Yabona-ke. Give me a quick drip check. Angibuze yabo njengamanje sengithe ukuthi akhulume. Awusangizwa. Hayi. Hey. Hayi. What is on your family? Say you must take out the case in the kasi. Phakathi makube njalo. Fanele hamba nabantu. Oh, awuphilolo. Okay. Hamba nabantu. Sinothanda Khumalo. When makube njalo, how are you feeling the vibes? What's going on? Tell me something. Uyazi ukuthi every time I say a groove, khona ama DJ. What is that one DJ omangayibona eze ku athi ufuna amanamba wakho? Bese uyamnika. Ubani choke mbuze mqhayi. Hape kunjani? Ushoje? Yazi ukuthi every time I say that groove, khona lama DJ abezayo. Yebo. Yimuphi lo DJ lwana engeza ku athi ufuna inamba yakho ube nomnini. Na? Yeah, miss sisamakube njalo. Akekho phela. Angeke. Athe yebo. Ithini budget yethu namhlanje? Ithini? Budget yethu namhlanje ithini? Konini? Budget yethu namhlanje ithini? Yabona-ke. Hawu ngiyabuza nje. Ori ama-spenders azoyithatha out. Yabona mngani wami. Awuthatha. Okay, abafuna ukuphendula ama-question. Uthini umbuzo wesibili? Umbuzo wesibili uthi ibudget yanamhlanje ithini? Noma siyekelela Ngithi lapha etafuleni lethu. 3.6. 3.6. Yebo. Yeah, ngiyalizwa. Give me a quick drip check. Angibuze yabo njengamanje sengithe ukuthi akhulume. Awusangizwa. Hayi inkinga ke. Right. Thank you so much for please give a shout out to Yano Lyrics. Shout out to Yelelele. Please give a shout out to Yano Lyrics. Sorry. Please give a shout out to Yano Lyrics. Sorry, buddy. Shout out to Yano Lyrics. Oh, shout out to